أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Surah Zukhruf, ayah number 64. Allahu Akbar. Ngempela Allah uNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Ngakho ke kufanele sikhonze yena yedwa. Lena iyona ndlela eqondile. Allahu Akbar. Straightforward. Indlela ke eqondile ihamba kanje. Isuka ku point A iyofika ku point Z. For a Muslim ukuthi asuke ku point A ayafika ku point Z, kumele kube nendlela eqondile ahamba ngayo okufanele ayilandele. Unjingalwazi ke usolwazi injulabuchopho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wayezele lokho emhlabeni zonke ithunywa lika Allah hayi yena yedwa ukuzosibonisa ukuthi le ndlela le straight uyihamba kanjani. Allahu Akbar. Uma ngabe ke uyihamba ke le ndlela le straight kuneziteshi okufanele ukuthi uhamba uphumula kuzo, kodwa ekugcineni uyofika ku point Z. Zikhona iziteshi okufanele uhambe uphumula kuzo. Uma ngabe le iziteshi lezi wenza ngathi awuziboni, kungenzeka uchezuke endleleni. Isiteshi sokuqala al-iman, ukholo ku Allah ukuthi yonke into asitshela yona kuQur'ani ngaye nezinto afuna sizenze kumele sizenze exactly ngendlela uAllah asitshela ngakhona nangendlela uMuhammad ukuthula kube naye asifundise ngakhona. Isiteshi sokuqala leso. Isiteshi sesibili ukuthandaza kahlanu ngelanga ube nobudlelwane nomdalo wakho 5 times a day. Isiteshi sesibili leso. Isiteshi sesithathu ukuzila ukudla ngenyanga yeRamadan le esibuya kuyo sizile ukudla. Isiteshi sesingaki leso? Sesithathu. Ngoba senzelani? Umdali uthe sikwenze ngoba umuthi loyo wokuthi size laphe thina ngokomphefumulo. Allahu Akbar. Isiteshi sesine ukwembulela abampofu, charity for the poor. Isiteshi sesine leso. Isiteshi sesihlanu ukuthi wena uma ngabe umdali ekubusisile ukuhambe uye kule ndawo leya enalela bhokisi elimnyama lela abathi siyalizungeza abathi siyalikhonza kodwa libe lingenamehlo. Uyolibona lelo bhokisi lelo uhamba uyolizungeza nawe uzothola ukuthi lizungezelwani. Ngokulizungeza kwakho uthola ini? Isiteshi leso sesingaki? Sesihlanu leso. Uma ngabe ungahambanga uphumula kule iteshi lezi yothatha indlela errong, ngeke usahamba ngendlela eright. That is Siratal Mustaqim. Ngiyabonga.